Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo. Igama lami nginguSambiso Ngwakandlozi. Ngicela amaqala uvashele le-channel cof subscribe. Uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele kulolu hlelo. Wembukeli isela elinganisela eminyakeni engama-26 elisolwa ngokweba izimoto zabantu belihlomela izingovolo libaleke laze ladutshula unyawo ngesikhathi libalekele uphilo lwe-MI7 endaweni yasemgungundlovu. Lokhu kuza ngemuva kokuba umnikazi wemoto besanda kuyithenga yohlobo le-Toyota Fortune yebiwe kule ndawo ngezikhathi zehora lesithathu. Itruck yemoto ibese ikhomba lapho umkhondo osolisa ngakhona. Kuthe amaphoyisa uma efika kule ndawo afica owesilisa ovele wadla phansi mathuba kungezelele. Kuthe uma beyihubha le ndoda bahluleka kuyifuca bebese beyidubula onyaweni yakhala esikanandi indoda endala yawa phansi bagcine beyitshathe ehlombe lensizwa ngoba bingasakwazi nokuzihambela. Bahambe nayo yayokhomba imoto eyebile yaphinde yayihlakaza. Nangempela amaphoyisa ayificile le moto eyebile. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubekuvo lakho ku-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.